Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebugcweleni bobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esinizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izinjumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo egcwele kube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlulisise imfundiso ayishunyayezwayo nayifundiswayo ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake samukele umfundisi uMhlengizoni ozobe sihola ngokwezwi lenkosi uJesu Kristu. Sinaye futhi nomfundisi uDlamini nathi njengamanje egameni elihle lenkosi uJesu. Amen. Sixolise bazalwane. Siyanibingelela bazalwane, sixolise ngamahixo lawo egameni lenkosi uJesu Kristu uNemandla onke. Silokhu sifune bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama elingasindisa umphefumulo wakho. Akekho futhi umuntu ongasindisa umphefumulo wakho. Izwi kuphela elidila nomphefumulo ekuyilo ekumele siqonde ukuze sazi ukuthi ubani uNkulunkulu, ukuze ekuhambeni kwethu size uNkulunkulu, singahambi ngokuhlakanipha kwabantu, singahambi ngabantu esibathembayo ngokuba
uma uthatha ithemba lakho libeka kumuntu udlala ngesikhathi sakho, zonke izithelo leziqhwaga bayafa bashone phansi emgodini. Nami leyo ndlela leyo ngiphethe yokushona phansi emgodini. So angifune noyedwa umuntu abeke ithemba lakhe kumina. Ithemba lakho kufanele libe kumdali wakho, wakwakho noma wakho bakuzala kepha wabona abantu abakudala. Siyizidalwa zikaNkulunkulu. Uma edala uthi-ke umuntu akazali omunye umuntu, hayi ukuthi akadale omunye umuntu. So anginako ukuthi ngibeke ithemba lami kumuntu ofile noma umuntu ophilayo. Ithemba lami kuNkulunkulu ukuba lisho njalo incwadi ithi busisiwe lowo othemba lakhe kuJehova, ukuba ufana nesihlahla esikeduze nomfula. Kusho uNkulunkulu uyisource yami yokuphila, noma bayibiza ngani isource, uyisiqu sami, noma isiqu noma ikhuluma into wrong. Kepha ngilitholi ngesizulu eligama. So ngizama ukuchaza ukuthi awukuthembela kumuntu, awukuthembela kumuntu odaliwe, noma ngabe yini, kufanele uthembele uNkulunkulu. Ukuba zonke izinto esiyizo nesizenzayo sizenza phambi kwakhe. Ithi-ke incwadi kwincwadi ya-Isaya sahluko 56 sukela kuverse 6. Nabezizwe abazihlanganisa noJehova, ukumkhonza uJehova nokulithanda igama likaJehova, ukuba babe izinceku zakhe. Yes. Bonke abaligcinayo isabatha bangalombi nababambelela esivumelwaneni sami. Yebo, nami ngiyakubayisa entabeni yami engcwele. Yes. Ngibathokozise endlini yami yokukhuleka. Iminikelo yabo yokushiswa nemihlatshelo yabo iyawamukeleka e-altara lami. Awubuyele lapha 55 from 6. Mfuneni uJehova esenokutholo. Mfuneni uJehova esenokutholo. Nimfune uJehova esenokutholo. Nimbize eseseduze. So uma sinikwa ithuba lokufunda ngokuba senamandla okufunda, sakhona ithuba lokuthi ngenze into eyenzeke. Uma sengifile angikwazi ukumfunda. So uma ukuthi ithemba lami kumuntu ophilayo, noma ngabe kuthiwa ubaba wami uyasayitwa noma uyisiqhwaga, noma wayeyisiqhwaga noma wayesayitwa, abasekho emhlabeni. Mengikhuluma ngayo umuntu ongamazi ngeke aze asabe. Abangasaba yinami abazokhuluma ngayo labo bamaziyo. Kepha igama likaNkulunkulu alinasiqala alinasiphetho. So ngifuna ukuvezela ukuthi noma ngabe uthembeni, noma uthi ufaka amabhande, ufaka izintambo, uthi uqhihile, ukufa kuyeza. Sisazofa. Kuyeza ukufa. Noma ngabe uzibona uhlakaniphile emehlweni akho, ungezwa, ungabazisa abanye abantu, uzibona wena uhlakaniphile futhi wena uwena kuphela kumele uhlonishwe, kuyeza ukufa. Akuhloniphi umuntu ukufa, akuhloniphi noyedwa. Ngisho ngama namshumayela ukufa akunandaba nakho, kuzongifika nje ukufa. Kepha kungcono ukufela enkosini kunokufela emanyeleni. Uma lithi iBhayibheli mfunde esanokutholakala, kusho ukuthi awufunde ukulunga nokukhanya nokuqonda izindlela zikaNkulunkulu, ukuba konke nokuhlakanipha lokhu kwalemhlabeni. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko 2 sukela kuverse 14 ikhuluma ngezinto esizibona lemhlabeni ezinhle, kepha azinanzuzo, ukuba izinto lezi ezifunwa inyama yakho. Awushayishe. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili verse 14. Yes sir. Nginilobela abantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Sibhalelwe le ncwadi ngoba sesifuna
umfunile uNkulunkulu. Nginilobela boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Akanasiqalo akanasiphetho, uyisiqalo nesiphetho. Nginilobela zinsizwa ngokuba ninamandla. Nani abasha, abantwanyana kusukela ebantwaneni abancane, ukhulunyizwe elifanayo. Ukhulunywa nobaba, ukhulunyizwe elifanayo. Ukhulunywa nathi izinsizwa, ukhulunyizwe elifanayo. Alikhethi ukuthi ngabe wena umncane sofanele ukhulume nawe kanje. Izwi laNkulunkulu lithi-ke lazi ebusheni bakho. Ebusheni bakho khona uyakhula ngokumazi uNkulunkulu. Uma ungazange umazi ebusheni bakho uzodwanguza ehlathini. Uzodlala abantu bekutshela izinto. Abantu bakutshela izinto ozibonayo lezinto ekumele uzizwe ezikeduze nawe. uNkulunkulu ukutshela izinto ezikude nawe. Angazi ngibe sezulwini. Kepha ngenxa yalezi le ngiyakholwa ukuthi ezulwini ukuphila kunokuthula futhi. Ngizwa ngoba lento eshiwa ile Bible ngiyayenza. Ngiphila phakathi kwabantu. Nami ngiyisoni, angakoqedi ukuthi kuthiwa sengiphelele ngiperfect cha. Semsebenzini usuku nosuku ngiyalungiswa. Uyedwa umuntu ozomtshela ukuthi ngisebenze ngokuphelele ngapheleliswa. Ukuba ngikwazi ukumana ngithi hayi sengigcwele angisakwazi ukuthi khona izono uNkulunkulu asazibangula kimi. Ngoba yini? Umuntu ophila kulomhlaba wesono kepha ngisivuna isono. Ingakho kuthiwa izinto zobumnyama zidalulwa ukukhanya. So ukuze ngikwazi ukuma ngifakaze ngoJesu, ngifakaza ngokuba mina ngiyalungiswa nsuku zonke. Ngikwazi ukuthi ngizothi-ke hayi phela manje senguJesu enguyindodana kaNkulunkulu ngifana noJesu cha. Indlela zami ezikhombisa ukuthi-ke mina ngisebenzela ukulunga. Ngokuba uma ngizothi ngilungile nje ubesikhathasa nabanye abantu. Ngithi ubright usabheka ugwayi ngcono kunayo. Angikho ngcono. Ukuba lento engenzayo kwahlulela ubright ukuthi ngithi ngcono kunayo. Ekubeni enhlizweni yami kunemidlinzi engasisithi. Ekumele uNkulunkulu ayilungise. Ukuba lento yothando igcwaliseka ngalesikhathi wena sovuma ububi bakho. Ububi bakho kumele uvume kuqala. Ububi bakho ukwazi ukukhuza umakhelwane ebubini bakhe. Vuma ububi bakho bese kulungiswa wena-ke nomakhelwane wakho ube isibonelo kuyena ezokuthando lokulunga kukaNkulunkulu ophela kwena. Singalungi ngemlomo, singalungi ngezabatho noma ngezivatho. Asilunge ngesenzo sokholwa izwi. Ngokuba lezi zinto esizibona emhlabeni ziyadlula. Izimoto esizithandayo bese ngifila angingcwatshwa nayo. Ngisho ngangingcwaba nayo lo moto leyo angingena ezulwini. Izosala lapha ngaphansi kwenhlabathi ibona. Ngisho lezi mpahla esizigqoka ezibizayo azingeni ezulwini. Zisala le emhlabeni. Kumele ngicwaba nazo ziyobona lapha emva kweminyaka emithathu okufika sizabona kuthiwa okuyiskipa sika 15,000. Lapha ngaphansi kwenhlabathi asinayo ivalue. Asinalo inani. Siyinto engenamsebenzi. Njengoba nje manje abantu bebulalelana nje indaba zomswenko ukuthi wena umswenka kangcono nawo baxhumelana ngalezo zinto bagwazane badulane bafe. Omunye imoto yami ihamba kakhulu ngeyakho duthulwane. Kubanga izinto zomsanga, kubanga izinto ezincane esumsangana. Ngenxa yokuthi uSathane ufaka kwena umoya wempakamo ngento ozofa kusasa uyishiye. Uzofa. Angikhathali ukuthi ngubani. Noma ngabe upresident uzofa. Angeke ngiguqe lo president kuba la kusamela yoguqa. Angiguqeli umfundisi kuba la kusamela yoguqa. Angiguqeli umuntu ukuba sonke kusamele siguqa koyedwa. So into ekumele silungele uNkulunkulu ekumele simfune. Angimfunela umakhelwane uNkulunkulu. Ngimshumela umakhelwane ukuba azi ukuthi khona uNkulunkulu. Kepha mina ngizifunela mina uqobo lwami. Ngizothini? Uthi umbhalo Nginilobela abantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Nginilobela boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Nginilobela zinsizwa ngokuba ninamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlala kini. Izwi likaNkulunkulu uma-ke lihlala kuwena. Amandla uba nawo. Ngoba yini? Lezi kuwena lifike lisebenze likunika amandla okunqaba ukwenza into embi. Izwi lifika kuwena libe namandla ngokuba imali ikutshela into uyalenza. Akekho umuntu ophoqayo. Sinike ngoba silabantu laba
sifuna ukujabulisa omakhelwane ngokwenza izinto ezombhedo, sifuna ukubosa omahlaya, sivele ko TikTok nakuma YouTube nako Instagram nako WhatsApp, senze imihlangano khona abantu bezosithanda. Kulula ukuthi wenze into ebhedayo khona abantu bezokunaka, usathane ufaka lo muntu. Kepha bese kumele wenze ukulunga, usathane ukwenza kube nzima kwena ngoba vele usuthovwe yini umoya ongasiki. So lento yokuthi uvume ukulunga akuyona into elula, kepha kona kuyenzeka uma uzinikela. Kuthiwa kulowo okhulayo konke kuyenzeka. Ngithi uma abafana beba u4 udlula intombazane bekhuluma yonke umuntu ukhuluma into ayithandayo, ushaya ikhwelo uyayimisa, mehamba yedwa ushaya kahle ayiboni. Ukuba yini umoya wokuba yiqulu wenza abantu bahlohlane ngezinto ezimsangano bese bezobahlakaniphile. Kanjalo nentombazane memaningi dlula umfana oyedwa ayahleba ngaye akhuluma yonke into uzomtsitsitheka. Emva kwalokho uma ehamba yodwa ishaya kasithabile ungile noma bethu. Umoya wokuthi uhlala nobani, ukhuluma nobani. Lokho okhuluma naye lohlala naye uyibona. Ngoba ukwazi ukuthi uzohlala namasela, uhlale nezinkabi, uhlale nezifebe, ukhulume nazo insuku zonke ucathi wena ngeke uzufane nazo. Ubufakazi bengihlala nezinkabi. Bengihlala nazo izinkabi. Bengizizwa ngiyingxenye, nami sengifisa lo moya usungibisa lo moya obankhaya. Hayi kancane. Bengihlala nabantu mina omuhle naye beke wakhuluma into angayizwa kahle angahlala ngempama. Ngoba akafuni ukuthi ukhuluma ungazange ucabane. Ngendlela lento yokusayitwa ayifuna ngayo. Yaziwa bekhuluma yena ngifuna ukuthulakala engakhulumi umuntu. Waphendula uzokushaya. Mawugoloza futhi uzokudubula. So leyo yokuhlala nabantu abafuna ukuthi kuzwakale bona kuphilile nabo. And bayakwazi ukufaka. Ngoba noma sekunika isibhamu ethatha naso isibhamu, hamba udubule lo muntu yani. Ngoba ufuna ukuhlala nabo. Uzokwenza lo muntu ujabulisa yena. And mekwenza wakunqoma usuzibona ukuthi usuyaqualify manje usomunye wabo. Mawuyekele ngeke aze ngisho uzokubheka ngeke aze akhiphe. Usathane kunjalo. Ukudonsele weni afika kushiye phakathi. Abantu abaningi bebenze izinto bona befuna ukujabulisa abangani babo befuna ukufitha ini. Basesibhedlela babanjwe ingculazi bakhubazekile, abanye bafile phansi emgodini. Akusekho ukubuya sebebheke nokwahlulela kwaphakathi. Abanye basemajele. Akusizi ukuzisola somphakathi etoilet emgodini. Sobishile phakathi. Kungekho umuntu ozokusiza. Bonke abantu bethi ngicuma ungene sebekushiyile. Amen. Bayibiza ngesilibatha fesilibana febhayisi ubani. Kepha bebebhayisisa wavuma. Khona sophuma lapho usafuna ukuzokhombisa ukuthi ngoba sophuma lapha ngaphakathi ekukhohlakaleni noma egwethweni lapha ejele. So ufuna ukuphuma sophakamisa izithupha uzibona ukuthi isigebengu esixoxozile. Ufile uhamba. Akukho ukuthula kwababi. Okhomba amabhenki uyi-wanted uyafunakala isithombe sakhe sibekiwe somewhere. Akasahambi ngokukhululeka. Obulala abantu oyinkabi naye akahambi hlezi hambe ethubeni qalaza khona ethi ugqirhile. Oyisela naye akakhululekile uyafuna ngapha kufunwa abantu balekela ukufa manje. Kepha ngesikhathi eganga umuntu abacabanga ukuthi naye uzofa noma lento ayenza izomehlakanela. So kunalento ukuthi umuntu abone kulungile ukwenza into ezofuna yena, kepha bese kumele yenze ibheke ngakuyena angayithandi. Akekho othanda ukuthi into embi yenziwe kuye noma yenzeke kuyena. Ishingane yakhe uqobo lwakho. Umzali uthe yazi ingane yakhe ukuthi izikhohlakala mzukwane kufika abantu bezoyifunda noma izofuna amaphoyisa ephiki khona. Afukamela isikhohlakala sakhe ngelinye ilanga asojikela yena.
Uyoshawa ngempama uyogwaza uyobulala uyophusha phansi nodo. Ngoba umfuka belini. Ingcebo yobubi ayisizi lutho. So konke okwenzayo emhlabeni ukwenza ngendlela engafanele akunamsebenzi noma ngisho makuthiwa nemali kuthiwa ngiyasebenza lo mali ngenza ngendlela efanele. Ayingisizi ngalutho uma inhliziyo yami ingamazi uNkulunkulu. Yebo ukulunga kophula ekufeni. Ukulunga yini ukulunga okuqotho unohambo ukhululeke emgaqweni. Abantu banoqhamuka bakhwatsha imsile njengezinto ezisabayo. Abantu bangahlekeli ngoba nabo bephambi kwakho kepha ngale bakhuluma izinto ezingawe ngoba yini bayakusaba bakuhloniphi. Ubaqotho ukwazeka ukuthi indlela ehambayo iqondile ngoba awulona ikhola ngoza la ukuthi mhlambe sowuyikhola khona mhlambe into eyishile ukuwena qala. Akushintshi ukuthi bese uze la sowuyikhola cha. La uzofundiswa la kuzabantu la kuzimoto ezifile la. Kuzimoto ezishayisile la. Sizonkangathi siphethe isando siyashayeleka. Siphethe umshini wokushisela. Asiphethe imkhonto uzokwazi abantu baqhubeke bafe. Anyona umshayelo yami la uzosinikela uNkulunkulu njengoba Jesu wasinikela uNkulunkulu. So uma uNkulunkulu engayifuni wena uyiyeke ngoba nangafunwa impilo. Uma ukuthi uyisifelo noma isitako noma uyabhema. Uma uza la usafuna ukuquka uzosetshenzwa. Kepha ungayibona nemgaqweni ungicashela akunamsebenzi nawe nakancane. Anginamsebenzi ngeke kuze ukuthi ubhebelaphi. Mina ngizoqhubeka ngikhulume lento le ekumele ngiyikhulume. Ngoba yini lithi iBhayibheli ke lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 4. AmaHebheru 4 sukela kuverse 10. Ngokuba ongenile ekuphumuleni. Ongenile ekungcweleni kukaNkulunkulu. Yena uphumula emisebenzini yakhe. Uyeka ukwenza izinto ezingafundwa uNkulunkulu. NjengoNkulunkulu kweyakhe. Njengoba uNkulunkulu asebenza izinsuku ezi-6 ngosuku lwesikhombisa wangcwelisa waphumula emsebenzini yakhe yonke. Nami ke ngizebugcweleni imisebenzi engamkhazimulisa uNkulunkulu ngiyayiyeka. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena. Sikhuthalele ukwenzani? Masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula. Asikhuthalele ukungena emgcweleni bese singena emgcweleni siphile impilo yokungcwele. Ukuba angifuni umuntu ozobona mina aqashe kuba yini wazi ukuthi ke nangu nomuntu ofundisayo noma afuna indlela yokuthi azilandulele cha. Uma ufuna ukwenza into wenzela uNkulunkulu akusizi lutho ukuthi ungayenzela mina. Mina ngifuna umuntu ozojabulisa mina. Uma ukuthi asiphile impilo ebizwa ngokwesibizo loNkulunkulu, ungazami ukungijabulisa, ungangibribe ngezipho, ungangibribe ngesmile, ungangibribe ngokungicoma. Uma uzungigwazele ngalutho ukuba yini mina ngilutho ngeke kwahlulele mina. uNkulunkulu ozodila nawe, futhi uNkulunkulu odila nawe. So angizami mina ukwenza abantu ukuthi bakholwe izwi. Ngishumayela izwi ukuthi uNkulunkulu abiza abantu bakhe. Ngokuba yena ungubani usolungileyo. Nami ngibizela ezwini ukuba mangiphile lempilo eyabelwe uNkulunkulu ukuze ke ngilungiselele usuku lokufa uma ngifa. Ukuze kungawi umuntu ngalesi sibonakaliso sokungalaleli. Ukuze kungalimali umuntu, kungalimali umuntu ngalesi sibonakaliso sali sokungalaleli. Indaba enongalaleli ngitshela. Ngisho ngafika mina emngcwabeni wakho kufika izikhulu kulezwe izimoto ezibizayo kufika opresident kusina abantu kujatshulwe kuthela uthwala ethuneni lakho kushawa izidudla kududulela izibhamu phezulu. Uma ukuthi uNkulunkulu awumazi esihogweni khona bekubongela la ngemuva bekucuma bethi kuyinsizwa uyisiqhwaga lemhlabeni enyameni umoya uyigwala kuyivaka ngoba yini kubuswa amadimoni usathana kumguqela. Ingakho lezwi leli lithi ke omubi makashisa indlela zakhe. Omubi onjani? Mubi uNkulunkulu amubi mhle kakhulunywa ngokubamba senyameni. Ukhulunywa ngendlela engicabanga ngala ngendlela engenza ngayo. Bese unginike le ncwadi le yakho eJohane sahluko uqala kaJohane sahluko 2 verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Lingathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, umuntu ethanda izinto, angisafuni ukuthi izwe lemali basithanda izinto akithi. Siya-advertiselwa la yonke into.
ngendlela zonke zasemarket kuya-advertiswa. Umculo kuya-advertiswa, i-TV kuya-advertiswa, iseredio kuya-advertiswa, kuma-catalogue, kuma-billboard kuya-advertiswa, umkhangiso nje. Kufuna abantu abazothenga lezi zinto ezikhangiswayo. Ezinye izinto ukuze zidayiseke kalula. Yabona ukuyodweba i-tattoo akufani nokuthatha ucingo uzigqobhoze uzilimaze uzifakele ukuyodwetshwa ngezinga eliphakemeyo elicokebeyo. Kufanele abantu abazokwenza le nto ngokuthi bayayazi yenziwa kanjani. Bangakudweba nje umuntu nje ungathi uyaphila lesikhumbeni sakhe. Kanjalo-ke nokuthi kufanele ugqoke ngendlela ethize. Kunendlela esifuna ukubukeka ngayo phakathini, hayi ngoba kuyindlela wena oyithandayo, ngokuba wona abantu bebaningi benza loyo. Baningi abantu abenza izinto bengazi bazenza. Uma usubuza ubebelana utshwala, ngiyakaze akutshela. Uphuzelana utshwala, ngiyakaze akutshela. Ufebelana, ngiyakaze akutshela. Uyindaba uhlele, ngiyakaze akutshela. Kunalokho uzoxabana nawe. Ngoba yini nomoya lo uyabona uthanda. Kepha andikho lapho sekhona ukuthi kunezinto esizithandayo emhlabeni esingazisenzelayo. Yabona nje bengishizi kunezinto lapha ka-TV kungadlala nje u-GC isitabane. So yabona ukuthi bayani nabo sibone ngathi into esitayileni kuba isitabane. Kuba lo moya wokutabana uyashunyayela ku-TV. So yaqala manje ubona ingane ziyashintsha. Ingane incane seyikhulumisa umuntu wesifazane. Uyabona kwakhona ukuthiwa ilento edlala ku-TV kudala kuthiwa ubuli. Into zakuthiwa ubuli ezenza umfana ehamba iziqinisa. Abantu abaningi baphenduka isitabane ngenxa le ntombazane. Kushunyayelwa leyo nto leyo ukuthi abantu baphile ubulili babo. Yizo amadoda alala nayo uyayisivela ikhona yoqindile. Amadoda alala amanye amadoda. Engazi ukuthi into right. Ubona abafuthi abaningi bebhajwe basale ingqondo umuntu ahamba wayeminyakeni ubona ulento kwenza isilimo. Ufika wenza into ezohamba yokuvalela lapha ejele iminyaka. Uyaphuma impilo seyishintshile. Uzophuma ngelimo olungasile la ngaphakathi ejele. Usazolikhuluma la ngaphandle. Usafuna ukurecruiter uqasha abantu abafana abancane benze lento. Le TV oyibukile lo muntu lo yani kwakuthiwa Papa Action noma ubani. Lo muntu lo yani wenza imali unemali. Kwethu beshumayela nje ivangeli ukuthi abantu bagcwala ukukhohlakala. Abantu baphela indidi bethatha insangu bafake iphilisi phakathi bafake ibhodleleni babheme bafuza amashi babizilindi. Njengoba namanje babephela ingumba. Njengoba namanje abafowethu odadewethu obabe baphela isiqatha. Ukuba lezi zinto lezi asinenzuzo emphefumulweni wakho. Kepha wena mawuzibuka si-right noma kumele zenziwe ngathi sisitayeleni. Uhamba nqunu ngamantombazane sivezela imswepesi. Usesitayeleni ukuveza ama-cleavage, ukuhamba ngama-leggings. Usesitayeleni ukuluka izinwele, ukuphenda umlomo, ukufaka amacici yonke indawo. Usesitayeleni. Kepha lezo zinto zingumsangano lezo zinto. Asinanzuzo emphefumulweni wakho. Uyacabanga nje ugqokele ukuthi enhliziyweni yakho ngifuna abangibone. Awugqokeli ukuthi ufihle umzimba wakho. Kunomehluko phakathi kokugqoka ufihle umzimba ugqoke ngendlela futhi ehloniphekile. Kunomehluko phakathi kokugqoka ngokube engqondweni yakho kukhona lento le ethi mina ngifuna abangibone. Ingakho abafowethu bayabe bekhaya izingcingo betshontsha impahla zabantu zinekiwe. Ngoba bafuna ukuswenka abanayo imali yokuswenka kepha bayakuthanda ukuswenka. So bahambe eqalaza le bezojojwa ngakhona impahla zabantu. Wabeka into yakhe eminyango uyaphuma diseka ngophela ngisho 2 minutes ungena endlini. Ngoba kanje kugadile ukuthi nje bekwalahla. Ngeke suku umuntu osempumulweni azobeka into ekulapho. Kuzophuma umuntu khona le ndaweni uhleze ebhekile umakhelwane wakho. Ngeke suku umuntu olele nje engenawo ulayini lapha azotshotshwa yangena esibayeni etshotshwa iziphoso. So lezi zinto lezi ziveza ukuthi abantu bathanda izinto abangenazo benze noma ngabe yini ukuze babe nalezi zinto lezi engezona ezabo. So ngithi mina kuya ngokuthi unobani eduze kwakho, ubani onayo eduze kwakho uthini. Umngane wakho uma ngabe ukhuluma ukuphila noma ngabe ukutshela ukuthi hayi mngane wami angeke mina noma uthile nje umabolethu ukuthi ngeke ngenze lokho. So uyafika nawe, so uyafika nawe. Kuthiwa hayi bo wesithembiso
awuhambe ukwenza ukuthi wena noma ungiphathele ukwenza bese wena ufushawe ukuba wena ufundisekile kepha ngenxa ukuthi ukhona umngane wakho onosathana okhuluma izinto engasile kuwena habe ngiphathe ingane zabantu bese kuthiwa vele bazodwa bathi udlwengulile noma kuthiwa udlwengulanga ngenxa yokuthi baqasule ukuthi vele mhlawumbe ubaba wakho uyasayithwa noma wena uyasayithwa bese bakususe emphakathini futhi udlwengulile uhambe uyoboshwa lapha baqambela amanga bafakazi ngamanga uhambe uyogwetha suyadambisa lapha enkantolo bese kuthiwa hayi sokunika 15 years ejele sokhalisa komuntu ongathi manje ulungile kathi uzenza isikhopho emphakathini qala ukhathi wesimanga uphinde kanjalo ngokwenzanga ngokwashawo nini tuzophinda uthi ngeke uphinde bakushaya kakhulu tuzoyekelana bekushawo ukuthi ayizophinda ngoba yini umuntu uyafuna ukukhipha lento leyo ukuthi ufundula lento akushaye mawakhe akushaza kubeke uphonga lemqaleni kathi usenza ibhongo la ubhonga bese bekhingela uyambulala uyasoma nokufunda lokho kuzenza isikwakhe so lento le yokuthi ubani okhulumayo endlebeni yakho ibalulekile kunabantu abafika bengazi ukuthi bayatshala bathunyusa njalo isiwula asithokozi ngokuqonda uma utshela umuntu ozitshela yena uhlakaniphile umtshela into ehlakaniphile yangempela ezokusiza yena kodwa ubona ufuna ukuthi ezwe wena angeke azajabule ukuba nomoya okuyena awufuni ukuyeka lento ebambile kuphela ukuveza okusenhlizweni yakhe kepha ngoba inhliziyo yakhe igcwele ubula nomoya ongasile uzofuna ukuveza umoya wenkani ngakho isikhathi singathi umuntu angeke ngizwe ngawe mfana omncane qalele nokukholo kanti ukukholwa kuhambi ngeminyaka kanye nokuhlakanipha futhi akuhambi ngeminyaka uhlakanipha isiphiwo nsikankulunkulu sokunika umoya wokuqonda izinto ukwazi ukwahlukanisa phakathi kokulungile nokungalungile ukhetha wena ukuthi cha ngimlami awuyenzeli lento omunye umuntu uyenzela wena yayizona nto leyo obuka nje izigebenga nje ziwu4 zihambe ziyontshontshwa kwabanye sonto uthi omunye nje bekwasidalule somshaya so uzothula wena uthwala icala uhambe uyogwetha bese ulewe ekhaya khululeka sobhekelela umndeni wakho basho kanjalo uvume yazi kufana la mawushonele ubaba wakho noma wakho bese fika umakhelwane hayi nje bekuthi izinto zihambe kahle ofika sikhona somakhelwane sobheka uyothi ungafuna usizo kuthiwa hayi owasithatha ukuthi ukhona usizo nathi kuyabheja kuyothala kuyabheja manje so izinto abantu bazishela ukuthi nje babukeke noma kuzolale ngathi ukuthi bakhona for wena kepha beka yingakho ngithi mina ungalinga ukuthatha ithemba lakho ubeke kumuntu themba uNkulunkulu ndodana yami uma umukela amazwi ami bambe nangu-ke manje uJesu uthi ngizoya eJerusalema futhi ngiyobulawa uphethe uyami uthi gani nalofa khona ngizofa nawe uthi-ke wena uzongiphika wena kwabe sekufika abafarisi nabaphristi abakhulu bezobamba uJesu bahlakazeke bafuna walandela uphethe ngemuva naye ethi-ke ukulandela bese fika lapha sekwahlulela uJesu sebeyamkhomba naku manje ukukhona wawuyena omunye wabo hayi amazi angengekho mina ayamsiyena angazi ukhuluma ngani lakhala iqhude esephike kathathu umshaya embeze uJesu azangathembe labafundi bakhe athembanga noyedwa wathemba uNkulunkulu ingakho ekhala kwincwadi yamaHubo athi uNkulunkulu wami ushiyelani athi kepha ngiyazi ukuthi noma kuthiwa ngiyafa ngeke ushiye inyama yami nomphefumulo wami esikhopweni bakushaya wena uyakhala futhi unjalo ushaya ngempaba lapho emajikini sayotshela ubhuti afike ubhuti wakho ozothi uzoba la ukwesiphako afike amdule la futhi bebanike uthatha ithemba lakho libeka
ezintweni zasemhlabeni. Ayabona bese ngiqhamuka ngale moto yami le ikhali izingane. Mawudlulu lokushayela luzana lapha uyirev imoto abantu bekhala beshama khwela uzibone ngathi usikhoko. Ngoba inika lento yokuzikhukhumeza le moto nayo. Baningi le ncwadi kaJohane futhi siqhubeke futhi. Ncwadi kaJohane sahluko yokuqala kaJohane sahluko 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Singathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Akhulunkulu baba wakho bona bakwazi ukuthi ushaya iphakethe akuthengele lezi zinto ozifisayo. Ngoba benhlangene abangani bakho bakutshela ukuthi hayi kufanele usithenge amakhavera amasha, kufanele sithenge amabhlukwe amele amabhinqa, Brentwood. Ufuna izinto ezibizayo kepha usebenzi. Nakhona ukuba mhlawumbe kwakho usize ekhaya ngabe uyazenza lezi zinto athokoze kepha ngoba uyindodana engalaleli awuhloniphi noma uyindodakazi engahloniphi awulaleli. Ukhetha ukuthi uhambe uyovula imilenze yakho kubafana ngoba nakufuna i-airtime, ufuna amawigi, ufuna ukufaka izinzipho. Bese uzele lezi ngane ngabe uyezonja ngoba babazo abekho. Thatha le mali uyaqhubeka futhi uyothenga izinzipho. Lambe izingane bekhona ubaba, izingane zilambe zishele ngisho uniform. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama. Inkanuko yenyama. Nezabazalwane sibahle leminyama. Bathi ngeke sidlule uNkulunkulu. Akhathana basingabahle kanjani. Ukuthi uyaqhamuka ubona umuntu wesifazane uthi abonakele unkosikazi usho wena. Awukhulume naye. Naye mawuqhamuka athi abonakele lo ngomkhwenyana. Awukhulume. Vele aphoxa umuntu. Ngakho kuthiwa ayihlambi kakumisa. Thina sibheka ngaphandle thina. Ingakho sizihlobisa ngaphandle thina. Jimela ukuthi uqingo verse 6 pack. Jimela ukuthi izinqa ziquje. Ngoba izimpahla ezincane ukuze uveze umuntu bakho. Ngokuba ubona ukuthi umuntu ngokwesakhiwo. Lapho umuntu anoqondo yazi ukuthi umuntu ngenhliziyo elungele uNkulunkulu. Engaboni izinto zasemhlabeni ziyigugu. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama. Okulemhlabeni inkanuko yenyama. Nenkanuko yamehlo. Inkanuko yamehlo. Nokuzigabisa ngathi ukuphila. Nokugabisa wethu sizigabisa ngokuphila kwalesikhathi. Akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Kwasathana. Ngakho sifuna amawasha bizayo athobezelana. Sifake nama-grillers afaka amazinyo sibe bahle. Siso Mr. Bling Bling faka ama-ring. Amanye ama-ring lawo nalama-wash lawo ama-fake. Okusho nawo i-fake ngaphakathi. Uzizwe ngathi umuntu uphelele ngalesikhathi ufake lezi zinto. Mangenazo lezi zinto futhi uyena umuntu. Awukwazi ukwenziwa umuntu noma umuntu yinto oyigqokayo. Ayikwenzi lonke ukuthi ubukeke. Ngokuba uzothi uyakhuluma kuzwakala ukuthi ufile lo muntu. Asiphomi ngezinto esinazo. Asiyenzi lonto le. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene kunomoya. Inyama izifunela izinto eziphambene nani kunomoya. Yebo umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Ukuze singenzi ini? Lokho enikuthandayo. Kulezi zinto esizithandayo. Yaba uNkulunkulu esefikile siyayekiswa, uyekiswa umhleli. Awuyekiswa futhi umuntu, uyekiswa uNkulunkulu. Ingakho ngithi mina uma isono sakho ungakoqeda ukusigcwalisa, musu ukuthi mawubona abantu lokufuna ukucasha, mawusafeba nje. Phela muzofike sikutshela ukuthi lokho akufanele, sokusho kokuqala, sokusho kwesibili, okwesithathu sokudedela. Sithi hamba ukwenza ukhululeke. Mase sekufika isikhathi ngoba asifuni ukuthi kuthiwe emandleni ehlangana khona oBright nomhleli. Ngeke siye khona. Buka abafana bakhona. Buka amantombazane akhona. Buka omama bakhona. Afanele. Sifanele ukubonakala ukuthi thina abantu esithi siphila lempilo siyayiphila futhi sikhululekile. Siphilela ukubukwa noma ukuthi ke abantu basincome cha. Siphilela ukuthi abantu nabo bafikele ekhanyeni. Ngokuba uma uzofika la uzobisela noma uzobisifebe noma uzobisidakwa uqhubeke nje phela iminyaka wena udonga wena
isikhubekiso sabantu ababeza la bafindlezela uwena sikhohlakala impilo. So suka hamba ukuqhubeka emsakalo yakho lapha. Mofuna ukuyothwasa ngothwasa. Mofuna emsamo hambe emsamo uhlale khona emsamo lapha. Uyothi wayigcwalisa la uNkulunkulu onkaniko yakho uNkulunkulu bevumile yokuya uzobhuda kuJesu uzolungiswa. Ngokuba kunaka kwenyama kungukufa. Kunaka kwenyama kungukufa. Yebo kunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Khona uNkulunkulu angimoni manje. Kepha kukhulumile. Kumina kuyaphilisa. Ngiyakutshela ngithi ngiphila emhlabeni wabantu abayizoni. Ngibuka izinto zesono. Kwenzeka izinto zesono phambi kwami ezinye zazo ziyangifika. Kepha ingqondo yami kufanele ibe kuphi? Ukulokwami kufanele ngilwele ukuthini? Kufanele ngilwele ukuthi lapha kufinyelele uNkulunkulu. So awukwazi ukuthi uzothi wena ufuna ukuyodlala iWorld Cup bekuhlele joyintini ngoba ama-club usifaka imjovo. Biza amantombazane uthi uyodlala iWorld Cup ufuna ukuba umdlali oqavile. Ngeke uzotholakala bese kuthiwa kuyatraina kuthiwa uqualify suka kuya ngapha. Kufunakala abantu abaqualified ukuthi abantu ade betraina belungiselela ukuthi siyenze isikhathi se-World Cup. Behaya overtime ngoba bafuna ukuwina noma ugijima egijima ezogijima esuka la eMaritzburg eThekwini. Akahlala bejoyintini afuthi ugwayi noma ahlale lapha ameshede afuthi insamo. Uke mgaqweni ekuseni ngo-4 uyagijima uyatraina uyazikala isikhathi ukuthi ngabe uyasishaya isikhathi esifanele. Uyagijima uyahamba yolwandle ushaya isihlabathi solwandle. Fika usuku le-marathon uready. Ingqondo yakhe ikhona ukuthi manje ngifuna ukuphumelela lo mncintiswano. Bekhala isibhamu qha ephuma akabheka abanye abantu ukwimishini yakhe yagijima ujaha uyaphuma lapha ebandeni to number 1. Nokhola kwakho-ke kunjalo. Awukwazi ukuba ikhona ehlala kameshede noma ehlala nensaka endini ibhayibhelini sekuba into yokushukela. Awusalazi ngaphakathi. Ibhayibheli uthanda usinda bengane bese kuphelwa amaphepha. Uyachitha isikhathi sakho nezwi uyalungiselela umphefumulo wakho ulungiselela umncintiswano. Silukudla ukhuleke ulungiselela umphefumulo wakho ngoba kunezinto engeke ziphume kuwena ungasenzi lezi zinto lezi. Ukhuleka usilukudla ufunda izwi ekuyilona izwi elikusondeza eduze kwaNkulunkulu. So lezwi leli linamandla lilodwa lidinga elutho nje engizolibhanqa nalo. Ngiphila ngezwi ngiyakholwa izwi. Angikholwa umuntu ngikholwa izwi. So yonke into engenzayo ngiyihlola ngezwi. Yonke into ekhulunywa kumina ngiyihlola ngezwi. Yonke into engiyibonayo ngiyihlola ngezwi ngoba liphila kimi. Ngiyalungiselela ukuthi uma kwenzeka ngifa manje ngingafi kumuntu obenesifiso sokukhola kepha kwenzakalanga ngenxa yokuthi ngibuswe inyama yami lenkani wenyama. Inkani wenyama iyadlula. Ngihalela manje uPeter ngabe beyithenga ngiqeda ukudla ngeze ngihalela ubumnandi sephelile bePeter. Excuse me. Ngoba yini? Akuyona into engathi ngehlezi ngidle Peter uba mhlambe bekuyinto emnandi nesono ngabe sitha kanjalo. Usho uma uzohamba uyoganga noma ufuna ukwenza into engalungile usuke ubheka izidingo zakho. Kepha uyothi ungaqeda ubone ngaphakathi unembese ukushaya ukuthi kepha ubhedile. Ngoba yini? Lento le ayikho right futhi ayigcwalisi lento okulunga. Becabanga nje uhamba ulokubheka wakho umzwa kuphelele izicapha zithotshe emsebenzini amawindi asemsebenzini uthi uyabheka wardrobe untshontshiwe. Yonke into yakho yokusela nje sekuyaba kuyakhulunywa ngamasela sekubuhlungu kuwena. Hayi usijwayela kabi lo uyazi uzosijaja lo uhlangana namasela. Asike sizwe iBhayibheli lithi ngamasela. Lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 15 verse 18 izokutshela nje ukuthi enhlizweni yakho ubona nje umuntu okhuluma ngeBhayibheli yakubuhlungu enhlizweni ngokuba vele yonke lento leyo ekhulunywa ngayo uNkulunkulu ayambula
ihlezi ixeshile lapha enhliziyweni. Ithini njalo? Incwadi ngokukaMathewu 15:18. Yeba ukuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni. Ukuphuma emlonyeni kuvela kuphi? Enhliziyweni. So ubona umuntu ephika ivangeli nje ngoba vele uphika kugcwele inhliziyo lakhe. Ungakholwa kugcwele inhliziyo lakhe. Lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Ubona-ke lokungcolisa umuntu. Ngokuba enhliziyweni kuvela izizinto ezimbi. Kuvela imidlinzo emibi. Ukubulala, ukuphinga, ukufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Lezi zinto ziyangcolisa umuntu. Lezi zinto ezingcolisayo umuntu. Izinto ezingaphakathi kwena, ungcolo ongaphakathi kwena, imicabango yakho ucathi mawubuka ngoba ngiyiboni right uNkulunkulu uyayazi ngoba uthi lapha kwincwadi yamaHebrews sahluko 4 usukela ku verse 12 manje noma from verse 11 nakhona futhi ngifuna nje ukukuvezela ukuthi ngisho ungazenza umuntu ongazi ukuthi ujabulile noma right umunye umuntu kepha ngenxa ukuthi inhliziyo yakho uNkulunkulu uyayazi awufuni ukuthethelela awufuni futhi ukuvuma amacala akho wena unecala phambi kwaNkulunkulu hayi phambi kwamhleli lezo lonto leyo ngisho mangibamba ungihage ngothando kubekela kepha ngaphakathi ube ungajabulile uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho uthele umbhalo ngakho ke masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula masikhuthalele ukungena emgcweleni ukuze kungawi umuntu ngaleso sibonakaliso sokunganaleli lezo lonto leyo qhubeka verse 12 ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla libukhali kunezinkemba zonke kunezinkemba ingakho ukuthi mina ngisho ungahleka la ukuze ngazi ukuthi uyakholwa ushaya izandla ube church leader ube umfundisi ube la kepha inhliziyo yakhe ingamlungele uNkulunkulu lithi lona izwi lakhe liphilile futhi linamandla libukhali kunenkemba ebukhali zonke ezisika nhlangothi zombili lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Ingakho uSathane bese uhlokoloze kahle enhliziyweni engafuni ukukholwa bese ngizongijwayela kakhulu kusho umfundisi athi yakholwa ukukholwa kepha mina aphumile ngasile umfundisi namalunga nomkanja ethi ke lihlaba lijule izwi lihlola imidlinzo enhliziyo lafulela imicabango nezizinto zenhliziyo futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. Akukho nokukodwa okudaliweyo yabona umboko wakho bekubafa nomkhupho wakho noma ukhokho bakho ungabazi bafa ayikho into ngathi uyifihlela bona ngisho wathula isithombe sikashembe lapha mawufuna ukufela bese simboza uthi uNkulunkulu angaboni wisibula loNkulunkulu wakho sodongeni uNkulunkulu ombozo ngezithombe ombozo ngezidwedwe uNkulunkulu oshaneni uNkulunkulu olodwa nemoto ngimfuna uNkulunkulu mina uNkulunkulu ongasili uNkulunkulu esilima lo sithipha sikaNkulunkulu akwazi ukukhuluma uhleze egqolozile nje esithombeni imoto iyahamba ngigqolozile isididi nje sikaNkulunkulu isifunayo amen senziwa nje izibula ngoba yini abantu abangenakuqonda vele sithaka kanti mesulazi iqiniso kuyakucacela nje ngempela ukuthi ngempela ufesingazwayo manje yini ezokwenza ukuthi abe idlozi elihle amazi ukuthi wafelaphi usezoba idlozi elihle kanjani izinto nje lezi ezinto ezine-logic una webhekisise nje le nto imbuzi ayiyaqala sofaka isikhumba sembuzi-ke manje ikhombisa ukuthi wena nje ubulala imbuzi ngenxa yokuthi wenza usiko alukho usiko lwethi asenze izinto usikompilo yazi usikompilo yini zalananande kepha emshadweni usikompilo yiphi umuntu mawunako hamba utshala uvune ingakho lithi iBhayibheli lapha kwincwadi yase-Efesu before ubuyele lapho ugijimele incwadi yase-Efesu sahluko 4 kusukela ku-verse 24 nakhona khona sokucacisa ngoba ngifuna ukutshila nalento le yokuthi-ke umuntu njengoba sikhuluma ngosikompilo sikhuluma ngani sikhuluma ngemikhuba eyenziwa emakithi emagameni abantu abangasekho ngenxa yabathakathi noma nezangoma ezisitshelayo ukuthi hayi kufanele uwenze 1 2 3 kepha loo nto kuyenze mahhala funakala imali noma longenayo benza imisebenzi ngezimbuzi ezithontshiwe
Yakhala kwamakhelwane ngapha ujabulile uthanda bakini baphakeliwe badla. Ake kudla thina bangazi badle lutho. Senze izilima abantu basenze izilima ngamalengiso. Ukuba kuyaphaswa ngamalengiso kuba isilima ngabe khona abantu abanezitifiketi. Hallelujah. I need to right. Incwadi kwabaseFesu isahluko sesine. Amen. Efesu isahluko 4 verse 24. Nembathe umuntu omusha. Masembathe umuntu onjani? Omusha. Okusho ukuthi ukuthi umhlengi lo begcwele ukusena noma amanga umhlengi uyawayeka amanga wembathe umuntu omusha lo yeka lento le uNkulunkulu athi akayifuni ngoba nawe uyafunda nokucanjelwa amanga wena. Umzali asoka ingane yakhe ukuthi ngiqhambela amanga. Uthi kajethi uzoyibuza kahle nje khona mhlawumbe uzomchazela. Lokho bothi athi uqala shintshizwe. Mwenye isilimo. Awumazi ukuthi isilimo sokusekushuba ngempela. Ukathi mina ngathoma sengingaka, mina kangaka. Ubuyawazi naye amanga ayibaqanga. So, uma wena ungathandi ukanjalo amanga, yeka phela ukhomba amanga nawe. Wembathe umuntu omusha. Ukhuluma iqiniso njalo nomunye umuntu oseduze kwakho. Owadalwa ngokukaNkulunkulu. Umuntu ngokuNkulunkulu akaguquki futhi akanabo ukuzola, akanabo ukusoleka. uNkulunkulu perfect noma ungcwele. Owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Yes sir. Ngakho lahlani amanga. Lahlani ini? Amanga. Lahlani ini? Amanga. Abafundisi lahlani amanga. Hayi bazalwane kuphela. Abafundisi bagcwele amanga. Bangalapha zoshumayela amanga nje lenkohliso. Baphafuze nje amanga lenkohliso. Abafundisi bantu ngabagcotshwa bakaNkulunkulu. uNkulunkulu bese abaphika ngezwi lakhe ngoba yini? Abakhuluma izinto ezifangazelwa Yesu. Bagcwele inkanuko. Into abanendaba nayo nje ukuthi bese kuqedile ukukhuleka kuthiwa phakamisela izandla ke namukela uJesu. Hamsi izandla ubamukela uJesu ngoba lokho kanti ukhombe ngale iBhayibheli ngesibhamu. Ufuna le mali ngoba lokho ufuna umnikelo. Umnikelo unenkinga kuphela indlela abakhuluma ngayo abanayo iqiniso. Baphafuza inkosi zabafundisi bethu. Nifukamela izono nje emabandleni ena. Abazi akhona isonto isono okwesivuma. Usayiqhubeka usayijolela uma kwenzeka umitha ngephutha uyahamba nama contraceptive lapha ayawudla amaphilisi okukhipha isisu. Usayijolela, usayibhemela insaka, usayidakela utshwala. Ngakho lahlani amanga likhulume iqiniso. Yilo nalo nomakhelwana wakhe. Uminye umfundisi la, kepha ubhezi uthenga amakhompyutha antshotshiwe emaseleni. Amen. Unamathenda nawo umfundisi. Awathole ngokufuneka ufa abanye abantu. Thando lwemali. Kuyimpande lapho konke qhubeka. Yilo nalo nomakhelwana wakhe. Lokhu singamalunga. Singamalunga ukuthi ngiyilunga kumakhelwane wami kufanele ngithi mina ngoba ngithi ngiyabona uba lempilo leyodwa. Mengukuphula lo muntu ngeke ebhlungu mina. Ngoba kuyilunga lomzimba wami. So ilunga lomzimba wami kufanele ngilimaze ngoba yini? Uma kulimala yena kulimala mina. So umuntu osondele naye lokuphila naye ungamphathi ngabe ungayenzi into embi kuyena. Ngoba uyilunga lakhe. Uma sike emphakathini kufa ilunga lomphakathi bekuthi ke ungadaba nawo uyaphi ukokumbheka. Ngoba umuntu ngabantu sesiya lapha ya akekho lapha ukuthi ngifuna uyombheka ngigqibe kahle cha. Ngoba nawe ngelinye ilanga uzofa kufanele bafike bezomba. Lokhu kubuhlungu-ke manje ukuthi abantu sebenamalungu omphakathi abawathanda kangcono. Awu lapha kaSosipho noma kaMthembu banemali. Siyazi besiya khona kusungcwaba sodla sitabu. Khathwe lenkomo kuphelekezela. So manje kushone nje umuzi nje ongathi awuciciyelwe abantu abayi la. Khohlakala kwethu. Bani lokhu singamalungu omunye nomunye. Yes sir. Thukuthelani Noma kuthiwa ke uyathukuthela. Ningoni. Ungalinde ubone. Ilanga malingashoni lisathukuthele. Ukutheleni kwakho ungahambi isikhathi eside ngokuba nokufa. Angisakhulumi ngokukhona kwelanga leli. Sengikhuluma ngokufa. Ungafico ukufa. Inhliziyo yakhe ibophile ngoba akekho wazi usuku lakhe lokufa noma isikhathi. Ngoba uzogada ilanga njalo. Ilanga kuyokwenzeka inhliziyo yakhe ibephule. Gada usuku lokufa. Ngoba phela bekuthi ngisuke ebusuku kufuneke kusekuseni sengixolile ukuthi ngempela ngigada ilanga.
Kepha usuku lakho lokufa kuyilona olubalulekile ngoba wafana into ukuthela kuyoba buhlungu usufika phambi kwaNkulunkulu ekukhombisa inhliziyo yakho ukuthi cha wena uthukuthelile wangathola inhliziyo yakho yimbi. Wonke umuntu owake waba nenkinga naye bese uthi uyathatha uJesu uyamxolela ukuthi wakwenza kabi nawe futhi uyaxolisa ukuthi uwona. Ngoba yini ubonakala lapho ukushintsha ukuthi sekufikile uNkulunkulu kuwena manje uzolungisa. Awuhambi ngendlela okwazi uhamba ngayo ngaphambili bese uthatha impilo yokuzwela. Qhubeka. Ningamniki uSathane indawo. Ningamniki uSathane indawo. Obayo angabe eseba. Uma ukuthi uyisela ungakusaba yisela phela shintsha. Kepha ngithi mina usiko impilo ilezinto esizifundiswa eBhayibhelini. Obayo angabe eseba. Kepha kunalokho akafunde akhuthalele asebenze ngokuhle ngezandla zakhe. Sebenza ngezandla zakhe njengoba asebenzile ukuhle. Sebenzela ukuhle. uNkulunkulu akakhulumi into akulahle ukhuluma into ezokulungisa. Ikuyisela endleleni efanele ukuze abe nokokwabela osweleyo. Ukuze la yabo usizo nakwabanye abantu. Iyona impilo ke leyo esinikwe kuthiwa usiko impilo. Le esiqhubayo ukuphila impilo efuna ubani uNkulunkulu. Le efuna abantu abadala abangasekho cha ngifuna. Hayi angisenzisi nalapho. Angifundi angizenzisi. Yabo lawo bayithandayo ngababuka kabi. Mina ngimbuka lo yenza ke ngimkholekele ngithi uNkulunkulu ngeke nginazo usizo nokulamela. Lapha wena abafundwe uyapho la. Lapho wena noNkulunkulu wakhe. Basho njalo noJoseph bananga ukuphupha amaphupho. Ake siboneke labo umpaka azobonela ukuthi namhlanje befuna ukumbulala. Le mhlabeni ubulawa abantu ophila nabo igazi lakho noma abantu emphakathini. Incwadi ngeke ngoba bengafundi ngeqiniso. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12:16. Manibe enhliziyonye. Masibe enhliziyonye. Ningazidli okuphakemeyo. Singadlinzi izinto ezingaphezulu kokuqonda. Kodwa yaneliswani ngokuphansi. Saneliswe yilokhu esinikwe bona. Ningazishayi abahlakaniphileyo. Singazenza abantu abawongqesa nongqeqe. Ningaphindiseli muntu okubi. Uthi ekubili obenziwa kuwena ungaphindiseli ububi ngobubi. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Njalo singabantu abafuna ukwenza izinto ezikhazimulisa uNkulunkulu. Ukuba noma kuthiwa uthi ufuna ukukholwa ubaba wakho, ukuhlonipha ubaba wakho noma wakho abazali bakho. Ngeke uze uNkulunkulu ufune ukuhlonipha abazali bakho. Umyalelo wokuqala ubalulekile hlonipha ikholo nyongo ukuze izinto zakho zibe zinhle. Uma ufuna lelo uthi ngisaba uNkulunkulu, umzali wakho ngaphandle bethi ufuna ukusemsaba cha uNkulunkulu yena kuphela emzoya kuyena. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Hlalisanani ngokuthula. Uma kungenzeka into leyo ngokuziphoqa ukuthi abantu bahlale ngokuthula nawe, kepha wena phila nabo ngokuthula abantu. Ningaziphindiseli nina bathandwa. Thina ke asibi impinyama, asizama ukuthi njalo mengisho ngempama ngifuna ukuphindisela ngempama. Kufanele mina ngilinde ukuthi uNkulunkulu angiphendulele ngokuba angazi ukuphendula abanye. Mhlambe lo muntu njobe ngishaya ngempama nje bese ngithi ngithatha nangapha. Ngoba usilima wena. Bese uthule. Uthi mina ngiyakuthanda khona kunjalo. Khona kubuhlungu mzalwane. Yakhumbula nje ngasho lamazwi lawo. Sekaningi ngasho. Khona bazalwane inhliziyo yami ibuhlungu ngizwe ukuthi yabona la ubuhlungu kuba ngilo yamhleli. Abe senginyathelile ngamfaqaza ngamfonqoza yabona inhliziyo yakho ukuthi yabona ngabe sengimenze into angayazi. Kepha uNkulunkulu ungalingi ukuphindisela ngoba lo uNkulunkulu othi ukhuluma ngaye ngekasabonakala. Bese njalo ukhuleka ngiyaunderstand ukwenza kweswayini. Athuka ukuthi umhleli no. Angeke usaphupha athi uphile. Kanye solandela ukuthula. Into ukuthelo yakho manje soyidlisela ngezansi. Ayikho bazalwane into engalungiswa ngodlame. Imndeni iphelile, abantu baphelile. Iziqhwaga namhlanje zithole ngesifuba inhlabathi. Akekho into elungisa ngodlame Jesu. Izothiwa ushaya kanjani? Lothi ushaya sibaba usishaya uzubheke phansi babele ngezandla ubambe ngenyawo uphula. Kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela. Uma ulaka lithi ufuna ulibambe dedele. Ngalokuba abantu olaka ukuphindisela kakhulu. Ungafiseli futhi into embi. Yini? Ibhlungu lento ukubona kwenziwe ngabethi uNkulunkulu akathi ngimshaya cha. Ngiyakubuyisela mina isho inkosi. Yena uzakubuyisa. Uma lo muntu engazange asindiswe, umuntu oziphindisela la uNkulunkulu. Ukuba buka, wena ubuyisono wena.
uNkulunkulu akunika ithuba. Nawe ufundisa lonke nawe nika abanye abantu ithuba. Mnike ithuba. Kunezinto esizikhuluma ngazo ezinzima ukuthi sizenze. Kepha wena kumele sizenzile. Ukuze lo uNkulunkulu abonakaliswe. Futhi uyezwe emva kokuthi siyabonakala amandla kaNkulunkulu bonke. uNkulunkulu uyaphila. Ngezwe nje kuphela bazalwane. Ngaphandle kokuthi lokho kwenziwe izinto eziningi lana kunikwa abantu amanzi befafazwa ngo-oyela cha. Abantu abadinga o-oyela badinga amanzi ukuphila. Okay, incwadi ngale ncwadi le yalotuzana. Ya Isaiah 56 kuvala ngayo. Verse 6. 55 verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Mfuneni uJehova esenokutholakala. Nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe. Owenza ungalungi ashiye ungalungi kwakhe. Nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Lo muntu okwenzayo okubi ayike imicabango engalungile. Abuyele kuJehova. Esabuyele kubani? kuJehova. Uyeli kumina. Bengithi mina phuma ebandleni lamanga ngithi buyela kuNkulunkulu. Kufuneka wazizwe kaNkulunkulu. Lo abantu uzohlanganyela nathi kepha uzofuna sokufaka ezweni nje. Ayeke size la sokugaxa sithi hayi umngane wethu wena. Mina ngifuna abobhuti bami, nosisi bami, nomama bami uKristu. Amen. Ngibafuna uKristu. Because angizama ukuzenzela umngane nabantu basezweni. Uma bengamfuni uJesu kodwa bangafuna kanjani nalo ukuthi ngishumana noJesu. Kanti yini lento levezwayo kuthiwa uJesu elungile wafela abantu abangalungile wafela amacala ethu. Uma soyichaze lokho ngachaza ukuthi ubefuna ukuchazwa lonto lesi. Kusuka umuntu olungile ezositshela izinto thina ezisimangalelayo kuNkulunkulu. Ezosikhulula ukuthi sazi ukuthi lezi zinto azilungile phambi kwaNkulunkulu. Abulawe. Olungileyo ebulawa ngenxa yokulunga kwakhe. Ebulawela amacala ethu. Ufela ukutshela abantu iqiniso ukuthi abantu mabayeke izono. Abantu kufanele bafunde ukuthethelela, bayeke ukuxoxa, bayeke amanga, bayeke inkohliso. Abantu abanenkohliso abapristi. Ongikele incwadi yaLuka branch lapha Isahluko 6 verse 46 bengaphosisi incwadi yaLuka. Abantu abathi bayamazi uNkulunkulu. Bese kufika le ndaba leyo ke seyikhulumayo nabaFarisi. uLuka 6:46. Ningibizelani ngokuthi inkosi inkosi. Ningakwenzi engikushoyo na. Nayo khila. Sithiwe inkosi kepha sifuna ukwenza izinto ezishoyo. Nayi indaba. So singasho kanjani siyakholwa sibe nasiyenza into efuna ukuyenza. Ngingasho kanjani ukuthi abantu abafowethu nodadewethu kepha bengayenzi into engafuna uNkulunkulu. Ungabe umfowethu ngokwenyama nasezweni ngiyakha ekugcweleni abafowethu bangiphela. Ilaba benza intando kaBaba osezulwini. Ukuba yinise moya munye sicabane bese sikhuluma ngezinto zokulunga lezikaNkulunkulu. So izwi libiza abantu ukuthi ke abayeke izindlela zabo ezingafuni uNkulunkulu. Hayi mhle. Beze kuNkulunkulu bazofuna uNkulunkulu. Esanokutholakala. Mawufa ayisekho into yokuthi uphinde uthandaze uNkulunkulu. Ngeke uphinde uthole ithuba lokumfunda. Ukuba sekuphelile incwadi bekathi ngivulile kanje ngisaphaka indawo lencwadi. Angiyazi yami ukuphinda lesigaba lesi. Kepha ngesikhathi ngiqhubeka incwadi fike la kuphele bese kublank kanje sekumele ngibhale. Sithiwa sivale incwadi. Ukuphila kwami kunjalo. Nesikhathi lapho kuzovala incwadi. So awukwazi ukuthi ngizothenga ivalile incwadi bese ngithi iseyivaliwe incwadi bese ngithi ngaphinde futhi iqale phansi ifundele umuntu ofika umayi. Seqedile. So ukuphela kokuphila kwami akusekho reverse. Ithikithi leli elisingle. Anayi return akulona futhi lenyanga. Bekuthiwe lenyanga liyaphela leli nyanga. Akubi lelo thikithi futhi ekuthiwa lini. Useshwenyuka emhlabeni. Kepha indlela yaNkulunkulu ayinaki ukubheka emuva ukuthi uzophila futhi. Isingle wafika ethuneni bagqiba nje bagqisha bavala bafaka izidindi bagqiba sekuphelile. Yaphinde sibone. Ngisho mangaba abafundisi nokholo engube sebesinde leziphambano bayacelela uNkulunkulu angeke kwenzeke.
ngeke kwenzeke sekuphelele ichapter ibhayibheli ukuthi haleluya Hallelujah. uNkulunkulu simthola siphila vale kwethu nakho umfundo ezindaba qhubeka Isaiah Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye. uyakwenzela umusa uNkulunkulu umusa wakusalele sonke so iyona lesidikiwe le ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa kubona konke ungalungi kwethu nokungaqondi kwethu uNkulunkulu usenzele umusa ukuthi sithole ithuba lokwenza izinto uNkulunkulu akaphendula umuntu olungileyo yini angayiphendula uNkulunkulu ufuna abantu vele abangadlanga ingakho ukuthi uJesu uzele abantu abagulayo udokotela akalapha abantu abagulayo ngeke nawe esibhedlela ungaboni lutho wrong uye esibhedlela ngoba naku usukhwehlela ungaqedi noma ulimele noma udinga kepha udokotela so uJesu udokotela wethu benathi ngoba abantu abavuma ukuthi sibe iziguli zakhe yabo ingakho ngithi mina ngikwazi ukuzibonga ngizibone ngilungile kubeni ngisaya kudokotela ngisahleli kuJesu ngiyamjinga uJesu uze kube sekupheleni uthi akabadingi nabo abalungile ngoba khona abantu abalungile emehlweni abo akabadingi phela ufuna abantu abagulayo ukuze uzotshela abantu ukuthi babaphenduke uthi umbhalo ke sebekuzwa bonke base behlabeke enhlizweni bathi kuPetru nakubanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenza njani na wayesethi uPetru phendukani Yiloyo naloyo abhaphathizwe abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, ukho kuthethela kwezono zethu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi. uNkulunkulu wethu ababiza Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni ngesizukulwane esiphambeleyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. lento leBhayibhelini yona nkonzo lebiza abantu abayizona ufuna ukuguqula impilo yakho lithi iBhayibheli phenduka bese wenza njani ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu ukho ukuthethela kwezono zakho awukuthi ngoba nasobhaphathisiwe bese uphinde futhi uqhubeke uyozidela nje isono engathi yinto ekumele uyenze ngoba ubhaphathisiwe ayenziwa lokho ingakho lithi ke makahlukane nezindlela zakhe ezimbi umuntu imicabango yakhe emibi ayiyeke ukuba yini lezo zinto uyayekiswa Yebo abuyele kuNkulunkulu, azohlala kuNkulunkulu uzohlala bokuhlala kuNkulunkulu lize ithi incwadi lapha kwincwadi yamaHubo sahluko 15 ithi ubani okuhlala eThabanakeleni likaNkulunkulu ubani bese iyakutshela ukuthi ozohlala hayi ozovakasha noma uzolubuza yilowo ohamba ngobuqotho. ithi ke lapho ngoba ngaphandle kugcwele izinja abathakathi izifebe izigebengu abantu abangakholwa abangena embusweni abangakholwa abaqhubeka nokwenza izinto zabo ngoba le ncwadi njengoba ithi ke yilowo owenza ubuqotho kusho ukuthi ufuna ukuyiphile le mpilo yoqotho Nowenza ukulunga, nalowo owenza ukulunga okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngomakhelwana wakhe, yes sir ongamoni umngani wakhe, yes sir nongamhlanzi umakhelwana wakhe, ongamhlazi umakhelwana wakhe. ibambe lapho singaqhubeka ukuzifundela kepha ngikuvezele nje kakhulukazi uqotho so uma sokukhathalele nawe ukudlala abantu nokudlala abafundisi bamanga uzobuyela kuJehova njengoba iBhayibheli lisho uma sokukhathalele imikhuba yasemhlabeni sofuna impilo yakho ibe nokuthula ngoba kunobiyaluyalo nombambo khona phakathi kwakho noSathane. uSathane ufuna ukukubambezela ngezinto ezizoloke zakha isikhala enhlizweni yakho into engagcwali usukhathele umuntu engasebenzi uthi uJesu kuwela kuyena so lento lesho iBhayibheli liphenduka iyona nto yokuqala kumele uyenze uma uzwa izwi likuhlabe enhlizweni liphendule liphenduka yilo nalo bese abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Uma ke sefinyela kuso sigaba noma ngabe uphi ulabo abasalindile uNkulunkulu salindile asibasele isikhathi sibekiwe siyeza kunina okwesethembiso sakhe uNkulunkulu aqhubeke nje asigcine siphinde sibonane labo abafuna ukubhaphathiswa ke baza kusithinta imininingwane iyona lo ibonayo ku screen email address WhatsApp number uma sofuna ukuza kuJesu uhlala kuyena uza kusithinta uNkulunkulu uzakuyenza indlela sofinyelela kuwena ngamandla kaNkulunkulu ukuze ungene emanzini ubhaphathiswe bese ke uhlale ezwini likaNkulunkulu ngoba lisho iBhayibheli bahlanganyela ezwini esifundisweni base behlanganyela ekukhulekweni behlephula isinkwa
njengokusho kwemibhalo lokho yikona kumele sikwenze ngoba izethu zabantu abakholwayo abapostoli uJesu Kristu inkosi usivalele umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho liphilile lingamandla. Siyacela uNkulunkulu onamandla singagcini ukuba silizwile manje, kepha siyacela wonke amandla esitha uSathane akhulekiswe Nkosi nezimfundiso zamadimoni, ngokuba imbewu Nkosi sicela ingene ngaphakathi emphefumulweni wethu ifeze umsebenzi wakho. Wena wedwa ulungile uNkulunkulu wethu, thina siyizoni sikhalela ukulungiswa Nkosi uJesu, sembathise amandla kaMoya Omngcwele, kunguyena uthisha nomduduzi nomlamuleli wethu Nkosi kuzo zonke izimpi esibhekene nazo kuLikamoya. Egameni elihle lenkosi uJesu siyacela uNkulunkulu namandla uphilise nalabo ababuthaka emoyeni Nkosi. Siyabakhulekela sithi ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi, isitha uSathane namandla amadimoni awabanaso isabelo embusweni wezulu likaNkulunkulu. Umuntu omdala ezimpilweni zethu ufile, siyacela ukuba siphile ngokumuntu omusha obethe amandla kaNkulunkulu, obethe izwi lakho Baba wethu sezulwini. Mayenziwe intando yakhe ezimpilweni zethu sisemhlabeni. Siyabonga Baba, sibonga umusa osenzele wona namhlanje ukuba sikwazile ukuvuka sinokuphila, akhona ukuhlakanipha nokuqonda kwethu, kepha kungamandla kaKristu Jesu inkosi nomsindisi.